Le ntombi ngiyithole nami ngadibana nje uLundi iye emsebenzini nami ngiyemsebenzini ingithola vele nami ngixakele ngidinga umuntu engizomthanda uma ngithi ngitawu umuntu wasemzini ubheke kuliphi izwe wathi ubheke eMelmont ngathi awugibele umuntu wasemzini ngani khona ongidonsa ngakho so ngamgibeza emontweni akuvumanga ba ngiphinde ngimdedeleke mase ngibone emontweni ngoba nami ngani khona ngaze ngambuza ngathi yini oyigabele ngoba phela mina kuthiwa ngiyayiqhenya yabona waba nenhlanhla nami ngaba nenhlanhla ukuthi ngithola lo muntu vele ngimdinga kwamina ngqo yabo ngase ngimnamathela uduke manje ngitshela ukuthi ngalo suku lolo ngahamba ngaze ngawufika eRichards Bay abangesanga ngisho emsebenzini sahamba sa eRichards Bay ngamfaka endaweni lapha sadla amanandi nandi sabuya kwamnandi yabona ngaze ngamthatha ngombeka estation lapha ayisebenza khona ngathi ngicela ukuya ekhaya ngiyolobola kuphela wangivumela ngiyolobola yikho ngalobola nami ngangihamba nje ngemsebenzini ngalelo langa so ngihayikile so yaqhamuka-ke le nsizwa le yangigibeza ngisebenza eZululand FM eMelmont so yacela inamba yami le nsizwa le so ngayinika-ke yasingilandelela-ke so nje nami ngabona insizwa okuyiyona yona engibona ukuthi ingifanele kwaqhubeka-ke yaze yangilobola-ke kodwa nje kwafika ekugcineni ngabona nami ukuthi hhayi umuntu esingakha nawo umuzi lo. Ngiyabonga.